Podcast of Feminism, we are back with the bang, and namhlanje sikuphathele into ehluke kakhulu. Hayi uzoyizwela futhi bese iqalele ukuthi ngempela ihlukile uzoconfirm uzoyibonela ukuthi hayi siphethe into egijimayo into ehlukile. Bathe ngikhumbuza umama unina kamntwana wakaphinda ngene uma ngosuthi ubuthilizo ube umholi weqembu leNkatha Freedom Party uzokhumbula yena bese ngithulela uNkosi Ngiphile Mpandla uZiwadi. Yeah, I think ngithole kahle uZiwadi. I-podcast of Feminism igama lami nguSizwe ngwaPlose. Sohlala nawe mhlambe lemizuzu elandelayo mhlambe ezosifike laphana noma ngingasayishonga ngoba sizo controller kakhulu ispirit, so controller umoya bazalwane. Ake ngithi ngibingeleleke manje ukuthi lethuba ngibingelele uNkosi Ngiphile Mpandla better known as Ziwadi. Sawubona uBlose. Njani siswa? Ngiyaphila singeza kwena. Ngijabula kakhulu. Mina sengivele ngaphila ukubona wena. Bukathuya ngizama umkhuhlane kodwa ngabona wena ngabela ngaphila. Yazi ngaphila kukhona uMakhweyana. Bathuwe ngezihlahla eziphilisayo. Bekhuluma ngoMakhweyana, ukhuluma ngale instrument ayiphethe ngicabanga ukuthi uyayibona lapha ekhaya. Instrument ayiphethe uZiwadi. Ngizoyiyeka le kaNkosi Ngiphile because sengimi-introduce njengoNkosi Ngiphile Mpandla but sikhulume ngelomsebenzi uZiwadi esokhuluma naye ke manje. Uphethe le instrument ke kuthiwa yayidlalwa uPrincess Magogo owayewumama ke njengabe sengishilo nje kamntwana waphinda ngene uma ngosuthu ubuthilizi and quite special ngale instrument ngiyazi ukuthi uZiwadi uzongena kuma details but ithiwa uyidlala nomntwana no Princess Magogo ayibeyidlala ayibeke ebeleni laka left uzochaza i-significance of doing that and all that stuff ukhona lana ashiqale indaba enkulu right Ngiright kakhulu. Ngiyabona ngiyakutshela ungakhohlwa ukuthi sibalanda bonke ongabacabanga bayafika lana abantu bepolitiki abantu be-entertainment abantu besports abantu uyayiqhubekela nje i-list is endless but akekho umuntu esingamlanda ukuthi afike la ahlale ngoba lento i-open to everyone. Nawe nje ungasithinta oluxhumana ne-office lethu sokwenza isiqiniseko sokuthi nawe uyafika uzokhuluma ngestory sakho. Asiqala usitshele kancane ngoZiwadi ngoNkosi Ngiphile Mpandla before abe uZiwadi just in the brief background. Ngicela uqala ngichaze uZiwadi. Ziwadi awumbutshari khuleka ngikuthola kakhulu lokho ngiyazi thina abantu abamnyama ulimi lethu avelisa ukuqina mangabe sithola igama esingawujwayele because leli gama leSwahili lisho ukuthi Zawadi ya Mungu. Zawadi is gift from God. Isusele egameni lalokuzalwa nguNkosi Ngiphile ngwakambanzi. So uNkosi Ngiphile ngiphiwe inkosi sokuthi abazali babebonga umntwana wentombazana oqala bamthola. Leli gama leNkosi Ngiphile uzokhomba ukuthi li-unisex because nabafana banalo. Njalo ngisho ukuthi umshana wami uNkosi Ngiphile owesilisa. Yes. So ngisakhula kwakujwayeleke nje ukuthi labafana uma wami mengitshela kancane ibackground yasho ukuthi wayecabanga ukuthi vele ngizomfana mase eseteta sithola umntwana wentombazane basa sebeqhubeka negama bathi so what disappointed. No, she was not, but she was like I know siphiwe inkosi nathi nangu umntwana wentombazane. So mase ngikhula fast forward now ngithola igama lokusebenza elichaza the same meaning as Inkosi Ngiphile but in a Swahili language lathi Zawadi ya Mungu, and that's why I am Zawadi ya Mungu today. Usuka uhlalaphi nje ochazela leso story? Okay, ngizalelwe eMandeni phansi eMsuthinja baChapis bayazi abakashingamu. Yes, kwakuney'mboni lapha kwakuney'mboni uSithebe wayelapha. Yes, uSithebe nje lapho ney'mboni enkulu ayikubuhlungu ukuthi ayisekho kodwa ke asikho lapho. Yes, but wekunemboni enkulu uSithebe nje uyaziwa kakhulu ngendawo ebibaqasha kakhulu abantu bebaningi into besebenza kuleyo ndawo. Yeah, so ngikhulele lapho bengifunda khona futhi kaSithebe ngafunda kaSithebe ngafunda kuHlebe Sendundili primary khona eSundumbili eMandeni manje. Yes, ngikhulele lapho nabazali bami isekhala kababa eMandeni kwaMpanza ukuthi abekhulu oSandanese. Yes, ngase ke ikhaya labama kula eNanda eMatendeni la
So I moved mangabe ngiqeda matric ekhaya ngahamba ngayohlala eNanda ngasenzo hlala. Okay, awuzalwa uBongampanza former station manager of course. No, I was just checking. Yeah, no, ngiyamazi kodwa ikushuthi sihlobo nje ngokuthi sothabe phulu sonke sodwa. Yes. Ubaba wami sewashona ngisemncane, washona I think ngangifuna grade 4, which is standard 2. Oh. Yes, ngangifuna standard 2 baba washona ngokugula kwaphathwa izinto wasishiya emhlabeni. Then ngasala nomama umntwana oqala ngilanywa abantwana abawu4 after me so siba5 mase sisonke esisweni sika mama. So ngikhulele nje eMandeni ngibe umuntu vele okhule ekuthanda ukucula bazokhumbula nje abanye bayazi othukele high school. Mina lo engangiculisa njalo ngebreak ngithi ningaye lunchini uma ufike ngithi usuphethe igwinya thina sebesiqale la sazocula. You can't do that because you have to sing. Ngicala music spiritual gospel group sicula leyo nechoir sihamba ama competition kodwa bonke lokho ngangikuthole ugqozi lapho ngangikuthole futhi e-primary ngisafunda emzomusha eNanda. Uyazi uManqobo la engafunda khona uyena wangijwayeza wanginikeza nje le yantshisekelo yokuthi ngisemncane kodwa ngithanda ukucula and I was singing all genres because ngicula opera music khona esikoleni ngiphinde ngicula the spiritual gospel sihamba ama competition and swing. I see fast forward manje singene kulolu hlobo lomculo olushayayo oluyabo liphathele imakhweyane ukuthi le instrument ayiphethe umakhweyane ngizoyithola right ngithola right but before we shy osidlalele lento before singene iqoqweni ngayo ya ngiyabonga safari yebeleni yebo okay sifikile kahle yeah. I think it's more than 10 people, but they don't clap. I don't know why. This is nice. This is nice. I enjoy. I mean, I enjoy cool. But uzobuza ukuthi yazi buke usemncane kanjani and nama-channels amaningi abo mapiano abo kwaito gospel you name them. Why ovele wasukela le eyaculwa babona bocabanga uPrincess Magogo ukuthi into yakudala kakhulu because nomntwana waphinda ngene naye bese ekhulile and this thing yenziwa umama wakhe ijalo engajwayelekile ubana inspiration ngi-inspiration yena umntwana omkhulu umntwana uMagogo Princess Constance kade noZulu ngilalele kakhulu umculo wakhe udlala ngendlela ehlukile and by the way uPrincess Magogo abengadlala umakhweyana. Yeah. Ubedlala ugugu. Ugugu is the same instrument. Basuka kwifamily eyodwa ubethu umakhweyana. Oh, okay. So khona ugugu khona umakhweyana and ugugu umehluko ukuthi iswela lila ezansi. Mhlawumbe uzokhumbula uma ubona le instrument emaXhoseni. AmaXhosa anayo le instrument kodwa ayibiza ngohadi. Kodwa uhadi alifani nomakhweyana. Umehluko nje mncane. Uyiswela lila ezansi alikho phakathi nendawo.
uthaka lolu luhlukene olwakhona ayikho le string eletha these two notes. So it's just one long string evulekile phakathi nendawo enowadi la ezansi enenduku kanjena engathi yagoba bese iba nenkathi. That's all. So umntwana omkhulu wayedlala ke leyo instrument ebizwa ngogugu. But isuka kwifamily kuncikene kakhulu ukuthi uMakhweyana nogugu. Ngiyacabanga ngaleso sikhathi wawukhona uMakhweyana kodwa mhlambe wayeconnecta kakhulu mangabe edlala ugugu. Umehluko wokudlala ugugu ukuthi lona ubamba nje i-string sakhona kanje sikunikeze lo note udedela sikunikeze note. Mawudlala uMakhweyana ngoba vele kune string esiphathi nendawo esihlukanisa ama notes, so you have just two notes which is do re ikunikeze lawo notes awu2, then you are able to play up to 4 notes mangabe usudlala kahle uMakhweyana. Kanti ugugu you can only play 2 notes ngoba vele awunazo string esihlukanisile. Angazi noma no ngiyakulandela so bese angicacise ukuthi ngikhumbuza quality 3 modern jazz yabona modern jazz no habo kufike ekhanda uAndres Foreign-Vite angazi yamazini. Yes. So ngicabanga yena ukuthi yakhe ecatha ama strings amaningi abese yayishaya ke lento kuthiwa uhabo noma uhubhu. Yeah, it's a hub and umntwana omkhulu ngazo leso sikhathi esidala wayeseyidlala also hub. So ngi-inspire show yena kakhulu ekuthandeni ama instrument esintu and then endleleni yami ngisayihamba while I was learning to play this instrument and to connect with the instrument. Ngase ngihlangana nogogo bavikile ngema owaseshow eMngolwane obedlala yena ke ngempela kuMakhweyana and ukuthola ukuthi lapha ngakumfiliseni. Yes, and ukuthola ukuthi isitayela sakhe sokudlala uMakhweyana sikuyisa kuMaskandi but udlala uMakhweyana. So the difference with umntwana omkhulu into engayithola mangimlandela ngenxa ubedlala ugugu kunendlela ehlukile yokudlala ugugu ukuthi can give you certain notes, yabo ukuthi engadlala into mhlambe kanje bese uthola ukuthi aquleke kwayo lento ekhala nje ngizobiza ngani maye babo while she is singing udlala these basic notes alokhe badlala ngogogo. Then when I met ugogo bavikile uthola ukuthi yena udlala into ethi ukuthi sendlulile This is nice. Cabanga yazi ngifuna ukuchecka yazi khona ukuthi amahubo isikhathi esingenziwa le out yaseshowe futhi. Yes, ubaba umbuso khoza usemncane umbuso khoza I think una 35. No, so awazi ukumbiza ngobaba I think hayi ngokumhlonipha nje ngendlela. Yes, kodwa na ukuthi I think usemncane useno 35 but ke ubo 40 something mabesh. Okay, but isahle now njengamanje sithi uMakhweyana. Yes. But le genre la ibizwa ngani kuthiwa ngiyayifuna nami ngifuna ukuyimbandakanya nayo sibiza ngani yona ke manje because kuneyinhlobo eziningi music okhona le genre ibizwa ngani because instrument uMakhweyana. Yes, instrument uMakhweyana. Okay. Mina as uZawadi ngithathe nje ngayicategorize ngokuthi umculo wesintu which is African music. Why? Ngithathe instrument or instrument because khona amaningi wadlala. There's a handpan that I'm able to play, there's penny whistle, khona amaningi sawafunda. Kodwa the purpose is to bring these old style to new style.
and merges istyle esidala nesisha. Mulalela umculo engikhiphe namhlanje iculo the single ethi ngemuhle. Muyilalela iqala ngawo uMakhuyana. Kodwa bese phakathi nendawo uqhamuka these western instruments which is keyboard, drum, bass, horns. So sishadise i-instrument yendala nama-instrument amanje. Kodwa kusawumculo wesintu. Into emisa ekuthenini kube umculo wesintu uMakhuyana, because uMakhuyana is the lead. Wona okhande imelody yengoma. And then the words ngicula ngolimi lami isiZulu and the style, because mawuthi mawubani ngala zami zincome ngoba zinhle, yabo ukuthi ikunikeza isintu, ikunikeza the vibe of yes, indigenous music. Indigenous music, African music. Umnandi yazi umnandi kakhulu. So nenza njani bayigroup benilokhuza and then wena usuvelela ngoMakhuyana lapho kuba khona upiano, isiginci, sengisho ukuthi niba iband ephelele then bese kuqala. Okay. When you listen to the song, you can hear that there's like about 8 pieces. It's an 8-piece band. It's me, and then keyboard, drums, bass, and 3 horns, which is this trombone and 2 trumpets. So lo ukhona nje endaweni eziningi or mhlambe ngiqhamuka nawo, because after Princess Magogo angizwanga umuntu oculayo, but ngingakwazi ukuthi mhlambe bengithanda lo wawenziwa uPrincess Magogo, kodwa ngikwazi futhi ukusondela kubantu abanjengoMiriam Makeba, yabona mhlambe nawe nevoice yakhe ngikhumbuza bona uMiriam Makeba ngalezi ayikhathi abantu abakanjalo. Sengisho ukuthi kwaphelela ngalo music, kwalohlobo lo music. Lo music uyizwa wathi isika and bring the music back. No, sengisho ukuthi wena uvumbuka nawo manje. Yes, or after bona. Before. Okay. Bekwenzakalani? Let's style ngicabanga ukuthi asikho lula. Also sidinga connection ethize with your belonging, your identity. Because I think iyona into eyayibamisile oMiriam Makeba ukuthi they really wanted to preach the word of who you are. Remember all the time ukuthi ubani. Kodwa ukuqoqa kwesikhathi nathi iqhamuka thina sebancane khona amapiano here and a vibe sifuna into esheshayo abantu abazojabulela kalula. With this style you cannot even tell ukuthi hayibo i-target market yalo music imuphi, because siyazi ukuthi abantu abaningi manje bafuna ukuya ku-TikTok and do tshwala bamdane damdadada, yabo into ehamba manje uyijabulele, which is very nice, yabo. So nami ngangazi ukuthi ngokuqhamuka nawo lo mculo it can also be the targets of everyone and kuwo wonke iminyaka, ngoba ngiyathola ukuthi abantu abasebancane basema-universities ney'ngane ey'ncane zonke ziyacula zithi ibala lami lihle, and bonke they are interested, they want to learn how kudlala kanjani uMakhuyana sizawadi, sicela usifundise. And abantu abadala nabo bathi hayibo usikhumbuze uPrincess Magogo, hayibo uqhamukaphi, sicela nathi usikhumbuze, sicela uphinde usifundise nathi ukudlala le instrument. So I'm in the middle, ngihlanganisa abadala nabancane, same as umculo uhlanganisa ama-instrument amadala namancane. So i-purpose yenzekile. Bawuresiva kanjani mhlawumbe emsakazweni ngoba phela ibona abantu abayebalekile kakhulu ekusabalaliseni umculo, khona manje nesingle oyikhiphile, khona manje abantu bazofuna ukuyithola leyo single. Indlela eyayibelula yokuthi abantu ufinyelele kubona emakhaya nayo yonke into kuvamise ukuthi ube umsakazo. Ngizama ukucheck ukuthi zikhona ingoma zalolu hlobo lomculo othola ukuthi seli-playlist yethu, uthola ukuthi liyadlala emsakazweni. Ingoma ngiyaqala ukuyikhipha namhlanje, so anginawo music before engakonfirma ngithi hayi bayawudlala or abawudlala. Kodwa engikuthanda ukuthi I've done so many interviews kuma-radio stations and bebengamukela lezanto ezimhlophe, bebekujabulela ukubona le instrument edlalwa umuntu esemncane. So kunginikeze ithemba. And nevoice elimnandi yazi. Siyabonga kakhulu. Engingacula noma yini. Yes, engingacula noma yini. Ngenhlahla kube isiphiwo sami esinikeza uNkulunkulu ukuthi I can sing
noma yini singathi lo mculo commercial or mhlambe umculo is more self indulgence nje awuhlose like kwenza imali ngawo unjani ngochaza commercial awukho commercial angiyazi angazi ngizobeka na ngoba ake sithi sizobona ngale ngomphumi because midlalo yakalo kodwa manje ngoba iphuma namhlanje ngoba siyicolile kuthini no ngizoyicula uma sivala sovala ngayo sovala ngayo so mangiyilalela iyadlaleka kuma radio stations but ngiyezwa futhi ukuthi bathini abantu baka TikTok phela bathi bona ama trendsetters trendsetter labo already sebekhuluma sesizwa ngawo yes already baluka amagoda baveza inwele zabo bakama ama afro abo because it's an affirmation song as well like podcast affirmation yes that's the alignment. We're here today, we podcast affirmation and we have an affirmation song that was released today. So iyamnikeza umuntu wesifazane kakhulukazi abantu besifazane ukuthi umuntu azikhumbule ukuthi ungubani, azithande, azinakekele. Every day in the morning an affirmation says to you ngimuhle. Then no one can tell you otherwise because you are beautiful. Uzijeni usazibuka esibukweni abanye bathe it's an anthem. I saw the comments but this is an anthem. Mangivuka ngizojima ngayo. You know, so izosiqhuquzela nje zabantu abasha abantu African people ukuthi sizithande sizinakekele sizikhumbule ukuthi ngubani bese siyazigqaja bese siyasiqhenya ngobuhle bethu singa ukhona newasitshela ukuthi sibani as African people why post to cover emphasize that thing sifuna ukuemphasize ngenxa ukuthi asitshelwa thina ukuthi sibani kodwa indirectly khona izinto esidayiselwa zona ezisenza sizamukele ngokusebenzisa zona kuphela thola ukuthi like inwele yes thola ukuthi makeup yes now they want to make yes angiyenzi makeup makeup ubuwena lo this is me it means you're beautiful I am beautiful awufuna enhance which is not wrong to enhance yabo kodwa ku wrong ukuthi ugcine usofisa ngathi ungahlala uhlala ufake i-makeup wena namacici okay mhlawumbe amacici but fanele ngihlele ngine-frontal to look beautiful you know awusakwazi ukuzi-accepta uzibuke esibukweni ngendlela owazalwa ngayo ufika ngayo emhlabeni when you look at yourself you better accept yourself beautiful ngoba nakho ubona i-frontal ngoba nakho ubona so wena ekuseni umuntu akathuki bese uvuka lalela mina wozongibona ekuseni uzongifica nje so uthi kuma sikhathini namhlanje mama isiphuma ingoma iphuma ngo-12 ebusuku so ibizwa ngani ngimuhle wonke umuntu angithi wonke umuntu nawe umuhle Nkosi no I'm socially acceptable angikho accommodate yabo you need that song download that song and listen to it uzobuza sitshela la uthi yazi ngimuhle so iyakusukumisa le ngoma uye esibukweni again uthola ukuthi I know imina le ngiyorepresenta abaka Bloss wena loda umele abaka Bloss and umuhle ngendlela odalwe ngayo mina ngiyakuza yazi ngiyakuza izotholakala kuphi le ngoma benjaba ukuthi siphumile sithola kuphi esifuna kuwo wonke ama digital platforms wonke hayibo ama CD wasekho ama CD sizowenza wasekhona yes akhona no angakawenzi lo sekuthola ukuthi asekhona general nje ama CD khona abantu abasakholelwa yazi kubona khona abantu abakholelwa nje ukucollector and save beyibeke sakubuya ngisho ama vinyls record ama vinyls yes and nami ngenhlahla my manager is here so she said sizowenza nama vinyls which is so beautiful shout out to you shout out to Buhle Mabanga we see you angicabanga ukuthi ke mhlawumbe athini ama parting shots bowuphusha le album yakho concluding remarks uthi hayi abantu abaye koyithenga yomali 20 rand 50 rand because okwamanje isa kuma online platforms only uyakubona isingili yapha eceleni mhlawumbe ka iTunes kuthiwa no it's 8 rand so it is 8 rand when you get there you just need to subscribe and be able to get it or uhambe ka Spotify or Deezer kuwo wonke nje ama digital so imuphi umculo ofisa nje ukuthi collaborate naye one day akekho ukhona
Mama Brenda Mtambo ngiyamthanda kakhulu. You good, eh? Yes, and I would really love to collaborate with her. Ugudi khona ingoma ayishaya nje ngicela ukuthi justice le umhlaba wethu. Yes, Mabawuyeke umhlaba wethu. Which is, yes, there's a story around that song. Mawubuka ku Princess Magogo's side and music omdala. Othi yena Mabawuyeke umhlaba wethu, which is a struggle song. And mangabe uthi uya kuma archives of Umntwana Omkhulu, you can find ukuthi kanti naye wayinaliculo elali struggle song. Ngesikhathi sale esidala kangangesikhathi ayesaphila kusona. I was so happy kahle ukuthola ukuthi the struggle songs awafikanga ngekhathi mhlambe ze apartheid ngaziphi kanti kodwa nangesikhathi somntwana omkhulu ayevele sekhona. She says ngoma saya Princess Magogo. Let's zokulalelela Tina sizwe esimnya sikhalela izwe lethu elathathwa ngabamhlophe mabawuyeke kumhlaba wethu mabawuye kumhlaba wethu. Sure, I was supposed to support you, but I'm vocal. I'm funanga nje ukuphoxa le voice yabo izokuxabanisa nabantu. Uyawazi ama-comments. Abantu bese be-comment. Ngifuna ukusho, but angikho kahle. So at least sesiyazi manje sizoluthola kanjani and abantu from manje abalindele ingoma le eyisingle ephumile ethi umuhle. Usho nabelungu bayo. Usho nabandiya bayo. Sibahle guys, sonke. This is an African Asians. song. Sibahle. Ukushuthi umuntu nje ngale ndlela adalwe ngayo akazi accept. Truth, glory to God. Glory to God. Yes. Yes. Uyena usidalila ngithi. Siyabonga. Ngitsheleke Nkosi ngiphile Zawadi. It was the end. Still not mastering. Yabona thina nezinye ilimi sometimes siba wrong. Fa ngabe ngiyalishaya nje leligama Swahili ngithi. Swahili and Swahili uyakhumbula Zawadi. Yes. Okay, I got it right this time. Ngitsheleke ukuthi ikuphi ofuna ukuku-eda manje ungakhuluma nale camera nje usu-eda sesiyangasemaphethelweni ngoba sifuna ukudlala nale ngoma before uhambe. Une voice emnandi amasay. Ngiyabonga kakhulu. Ungireminder ngiseyingane ngangicula. Oyishaya. Ngingathi nje kuwo wonke umuntu ngale ngoma ethi ngimuhle ngicela sifunde ukuzi accepta as who we are, and it's an affirmation song to all of us, and it also reminds us the inner beauty, not only the outside beauty of us, and to say who we are and where do we belong in the world. And kufanele sizinakekele, sizithande, sidle kahle, sibe nemizimba yethu emihle. I see a lot of people are saying with the songs Zawadi uyangikhumbuza ngiwumuntu okhule nganayo confidence because of my body shape, and this song speaks to you directly to say isinqe sakho noma isishwapha sakho mangabe unisishwapha umuhle ngaleyo ndlela odalwe ngayo. Never feel sorry ngomzimba wakho, sibahle. Ngiphendulele le mbuzo ke nje ngizoyiqala ngalo Chiefs of Pirates noma ngangachaza. Chiefs. Chiefs. Ize kunje. Ngiyadlala. Morning person umuntu wase late. Morning person. Yeah. Princess Magogo, Miriam Makeba. Princess Magogo. Akufunda ukubuze ukuthi. Why sabona kakhulu ukuthi sibashayela namhlanje
Nkosi Mphile Mpanza, better known as Zawadi ya Mungu. Asante, ngitholile. Don't you dare do what I want to do. If you do it, please take pictures. See you in 7. Siyabonga. It's a wrap.